Akasekho emhlabeni umakadebona weANC nowabe eyilungu lePhalamende uBen Turok. Umndeni wakhe uziqinisekise ophikweni lwezindaba zeSABC izindaba zokuthi sendele kweliphakathi lesishoshovu somzabalazo wenkululeko. UTurok oneminyaka engamashumi ayisishiyagalolunye nambili wabe eyilungu lekomidi lezobuqotho nokuziphatha kwamalungu lePhalamende isikhathi eside ngaphambi kokuthatha umhlalaphansi. Iqembu iSACP ledlulise amazwi enduduzo ngokushona kukaTurok. We wish to take this opportunity as the SACP to express our condolences to the immediate Turok family, but to his friends and comrades in the ANC. And broadly, Comrade Turok has been a stalwart of the movement as a whole. We shall sorely miss him because he was amongst those stalwarts who committed his entire life to the movement.